Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. And for returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on this temple. Kangeni this temple. Isigaxa ke samanga. We guys, mina ngiyathanda ukuphendula mase ngiqala ukukhuluma into engekho la ku social media engakazi yenzeke. Kufike iphathi yengane kwabonakala ukuthi khona enye girlfriend kaSibindi kanye noVuyo. Wathi uma yini kuleso sikhathi akathandi ukugamanxa endabeni zikaMpumelelo ngoba umbona esayingane and mayeseba namanye ama girlfriends uzothini. Kodwa lokho akusho ukuthi kwakukhona inkinga phakathi kukaVuyo noMayini. Ongazi-ke wegazi social media kubhala ukuthiwe uMayini uthanda uTirelo ukufa, bayaposta ku social media kanjani. uMayini futhi akaposti ku social media. Ubudlelwane uVuyo abe nabo noMayini buyafana nobudlelwane uTirelo anabo noMayini. Umehluko ukuthi uTirelo uyaposta. Siyabona ukuthi ezugogo wabantwana kuyiside leli elinye be off camera uMayini welcoming because besiyibona izithombe zomnini kanye noVuyo. Saphinde futhi sabona uVuyo kwi fashion collection kaMayini wayengekho uTirelo kodwa wayesekhona. Ayisesiphela sibala iminyaka ukuthi ufike nini. Wayesekhona kodwa babengamemanga. Nangiya uVuyo egqokisa uMayini. Wena ufuna uhamba uqamba amanga yiso usukhuluma into ongayazi. uMayini wathi into angikaze akwazi ukuyenza manje ngoba useyenzile vele ukuthi akhulume indaba zikaSibindi. Ufike wakhuluma naye wambonisa uSibindi wangalalela. Wakhuluma naye wambonisa ku TV show bajike abantu bahamba bayapi baya kwipage laMayini bagcwalisa yonke into ababeyifila ngaleso sikhathi. Mhlambe ke lokho kwamthinta ngendlela engemnandi ingakho wakhetha ukuthi angasashuthi la exoxa khona indaba ephathelene noSibindi. Kodwa into esagcina ukumizwa eyisho wathi laba ababili akabaziyo before kuqala nje izinto eziyaphambili ucela ukukhuluma nabo bobabili. Ngesimo sokuthi wena ubona uTirelo eposta akusho ukuthi into engaphostanga social media sithando sama yenzeki. Yezwa akusho ukuthi izinto ezingaveli ku social media ingoba zingenziwe. Kwi fashion collection yaMayini wayekhona uVuyo. Na kwezinye futhi indawo ubevela ngaleso sikhathi. Nezingane futhi zakamsele basho bathi hawu bebejwayele ukuthi behambe noVuyo kube mnandi sebeyabona ukuthi kuba nama changes akhona. Into uMayini athe uyayicela manje ukukhishwa kuphi ekukhulumeni ngoba uSibindi uzenzela umathanda. uSibindi akalaleli. Imento kaSibindi ubani? Umseleku. So umseleku ke akeze phambili njengemento ebhekani nalezi indaba because uye ogqugquzela uSibindi ethi umuzi kaGogo Flow umuzi wami ngiyayisupporta ke ivision yami. Aphithizele ko uSibindi adlale imidlalo kube nemphumela. Emva kwalokho umseleke ebenjani efike la kube ngathi uphathwa ikhanda kancane kodwa sebesibona ukuthi umzalo wa ready siyambona le eyakhe si understand ukuthi mayelana nani. Kodwa mawuzothi wena uTirelo uyathanda noVuyo bethanda. Yingakho sathi ku season 2 umuntu uTirelo njengoba ekhalela ukuthi into emphethe kabi ukuthi kuzokwenzeka uSibindi noVuyo bebuyelane yena kumlimaza kuphi. Ilento adisho uSibindi ukuthi uzibona kuhuye ngoba phela ngesikhathi kukhona uVuyo kukhulunyelwa uVuyo. Maye ngasekho uVuyo sekukhulunyelwa yena. Kodwa egameni ke logogo weingane asibone ukuthi singanayo kodwa phela ifull view. Asibone ukuthi uyakhetha. Akwenzile ngapha uyakwenza nangapha. Umehluko uTirelo ku social media wakhe uyaveza ukuthi emzumbe ubavakashela kangakanani
izinto ezenzeka eMzumbe uyaba-update abantu, kanti uVuyo wayengaphosti. Sasibona kuziy'thombe zomndeni lezi ey'tholakalayo ukuthi bekhona. Njengoba nje nakwi-fashion collection yaMayeni, owayibuka leya episode akabonanga ukuthi kwakukhona uVuyo, kodwa uyibuka njengami ngoba ehleba ehamba ephoza ngabona ukuthi hayibo nangu uVuyo, yabo. Yofunza ukucacisa leyo ndaba-ke ngoba ugogo wengane nathanda uhamba nemihleba kabi. Senifuna uqamba mangithi uthanda uTirelo kanjani ngoba uTirelo maye lapha phela eMzumbe ngeke ebaleke engashuthi unayo Mayeni. Yena-ke mesithanda ukuphosta uyaphosta, kodwa siyazi ukuthi before noVuyo befike eMzumbe behambe lezi ndaba eyihambayo beshuthe, washo Mpilo wathi bebehamba sebeyabona ukuthi manje kunama-changes akhona. Ngale video-ke akekho engim-offendayo, ngiphendula lento yokuthi kuthiwa uMayeni kushuthi uthanda uTirelo kanjani. Angithi niyayibona lento yama-groups, kulama-groups lawo bahamba beyikhandela-ke iy'tori befake no-6 gun beshintshe. Ekubeni welcoming sibone sengathi uba welcome ngendlela efanayo. Into angeke aze akwazi ukuthatha ingane la mhlampe amshaye amphoqe athi yenze njani, njengoba ethe yena ukhanda limtshelo kwakhe unemenzo ewubaba wakhe. Ubaba wakhe onjani oyibona yonke lento iyenzeka, kodwa yena mhlampe athi iyogcina ibe yilento ayifisayo, asazi-ke. Angazi noma nizophenduleka yini we-guys, beqhathaniswa la, kuqhathaniswa iy'thombe zaTirelo noMayeni, kanti nezaMayeni noVuyo zikhona. Umehluko babengayiposti. Nangu-ke ku-season 7 kwi-fashion collection uTirelo wayengekho, kodwa akusho phela ukuthi uMayeni wayengamthandi ngoba wayengekho. Shuthi ngaleso sikhathi ubengakabi ingxenye yabo kakhulu, yabo. Manje ngoba useyingxenye yabo sebeyamshutha-ke naye useyashutha nabo. Bye.